Sanibona, phileni bingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge ithemba lamathemba, sibonge isihlangu, sibonge ongcwele, obabazekayo, omuhle, othembekile, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Masihlale ebukhweni baNkulunkulu. Masazi bantu baNkulunkulu ukuthi siphilela ukulungisa, siphilela ukubuyisana noNkulunkulu, siphilela ukwenza intando yakhe, siphilela ukuyingcwelisa, siphilela ukuhlala ebukhweni bakhe, siphilela ukwenza okuhle ngaso sonke isikhathi kunokubi. Siphilela ukumbatha ilinene elicolekileyo elizenzo zokulunga. Siphilela ukwenza okuthandekayo enkosini. Ngoba ngendlela ophila ngayo, indlela oqhubeka uphile ngayo nangale kwethuna. Indlela futhi owakwamukeliswa ngayo ngomhla wokuphela kuthiwa ya wawenzani lapha, uthini lapha, ukhulumani lapha, umthetho wakho masiphilele inkosi. So uNkulunkulu kade ngifundisa kona ukuthi mind your territory. Qaphela ukuthi udlani, udlaphi. I-territory ne-location indawo ebalulekile kakhulu bantu baNkulunkulu. That is why uma uyikholwa kumele ube ne-altar yakho. Indawo lapho okhuleka khona, okuyila kuhlala khona umoya kaNkulunkulu. Ukuyiphi position wena? Because yabo uma uzohlala nabantu ababhemayo, yabo leyo circle leyo ndawo kuroma ispirit sikagwayi. Ozothi mawuhleli libele khuluma, phela zame nawe unqabe. Phinde futhi nomunye ukhuluma, phela wena vuyitshela. Hayi bo noma ungabhema kanye just once nje unqabe. And-ke into engiyaziyo ngobumnyama, give up. Bulibele bulwile. And usathana give up. Uyoza give up mhla eseboshwe sephonso kwalasha. So uzolibele kuliwe kunyuswa ama-level, principalities by principalities. Because kufana noma competition angithi. Niqala lapha kwi-ground level ni-compete nezikole. Nisinyanyuka sekuya kwi-province, sekuya kwi-district, sekuya kwi-country, sekuya kwi-world. Ni-compete ngampela ke usulwa ngampela nabalingana nawe ke ngoba uyi-level ngampela high ngalendlela eyisimanga. So bese kubonakala ukuthi kanti uphuzani wena? Because uphuza utshwala kodwa uhleli nabantu abaphuzayo. Uphuza utshwala, uphuzani, uphuza ijuice. So sebenza ispirit kulo muntu lo ozokuseva ijuice ukuthi kufakwe something. Suphuzile nawo utshwala automatically. Because lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu imizimba iyidokodo. Iyidokodo lemimoya eminingi. Imoya ngakusebenzisa nje kalula if nawe uzoba lula ukuthi usebenziseke ngayo. Imoya ngakwenza izinto ucabanga ukuthi bungazenza. Izinto ongathanda ukuthi uzenze kalula. Urealize usuyenzile lento uthi uma ngenzeni. Usukhala isimayemayo, usukhala ngasekho ukubuyela emuva, usukhala ngasekho ozokusiza, usukhala ngasekho ongakwenza ngaphandle ukuthi uphenduke nje kuphela. Kuzona zonke izinto abantu baNkulunkulu uthi uNkulunkulu mind your position, mind your territory. Because la ukhona khona umoya okhona ngaleso sikhathi. If uzohlala, it's not even about ukudla lapho kwespoon uphabisa ispoon. No, it's about ama-spirits asuke khona because everything oyenzayo uyafida uyondla. Mohleli nabantu abahlebayo uyafida umoya wokuhleba. Uhleli nabantu abanamanga uyawufida umoya wamanga. Ngokukhuluma konke the more ukhuluma amanga uyondleka, uyanakekeleka, uba mkhulu bemgwaqo. Zonke izinto abantu baNkulunkulu uyazifida. That is why uNkulunkulu ethi mind your position. Udlaphi? Udlaphi? Udlani futhi? Mahlale njalo sazi ukuthi yonke into esiyenzayo siyadla. Uma udla, kudla leso spirit lesi singcolile. Kudla lowo moya lo uvumelile ukuthi uhlale kuwena bese uyakhula, uzokhula uqeda ukucontrol ngelinye ilanga. But mina ngithi sidleni izwi kaNkulunkulu ukuze njalo sizohlezi imkhazimulisa uNkulunkulu. Because uyazi ngezinto ezidlayo noma ngempilo ephilayo uzokwazi ukurealize ukuthi manje sengiposition e-wrong. Usuke lapho because abantu ohleli nabo uthola ukuthi mhlawumbe benisayikhulumela kamnandi nikhulumela indaba zikaNkulunkulu bavele bashinte sebeyaqala bayahleba. Suka lapho. Akusamele ube kuleyo ndawo, sekufika umoya wrong. Sekufika ispirit esi-wrong, suka kuleyo ndawo. Mind your position, mind your territory. Yes, siphatha imphako ehlukahlukene emsebenzini. Because even nokupheka ukudla abantu baNkulunkulu ku-influence imimoya eminingi eyahlukahlukene.
uthi uyapheka lapha kube nomoya ozoqambela abanga ukuthi hayi ufake kakhulu sawoti, ufake kakhulu awuzwakala, hayi awuzwakala, uqambe lamanga kade uzwakala. And nje ngelinye ilanga wathi omunye udadewethu, nginanamahloni ngokumbiza ngodadewethu, wathi nje omunye usisi ozalwa umfundisi, wathi yabo nje mina mangipheka, mina ngipheka ngifaka iwayini. Ngithi mina ini? Uphekela umfundisi lokho kudla lokho bese uyakudla? Othi uyakudla. So isibonisa usetshenziswa imoba umnyama ukuthi enze umfundisi ukuthi adle ukudakwa. Uzoshumayela kanjani kubazalwane umfundisi edla ukudakwa? Uzoyenza kanjani into kaNkulunkulu umfundisi edla ukudakwa? So ngale nkathi upheka, you are being influenced by certain and many spirits azo-influencer ama-behavior yalabantu abazokudla lokudla lokho. So mind your position. Ungadli nanoma ikephi, ungadli nanoma yini. Uyathenga lowo umama odayisa amagwinya, awumazi ukuthi uthe ebhaka lamagwinya noma wathi ethenga lo flour waqala ubika lapha emadlozini qala. Usudla namuphi umoya wena? Udla kephi? Kuyona yonke into masiyihloniphe, masiyithande, masizazi, masikhule. Ukhule uthi ngifuna ukuba nomuzi wami, ngifuna ukuba nemali yami, ngifuna ukuba nonkosikazi wami ozokwazi ukuthi la umthetho wala ekhaya. La ekhaya mina ngidla i-teaspoon kuphela yasawoti, i-teaspoon kuphela yashukela. Into ukuthi nokuthi angidli, uzihlelela impilo yakho ngendlela efanelekile ukuze ungadli nanoma yini, ungathathi nanoma yini, ngoba impilo uma uthatha nanoma yini kuphosela nanoma yini. Kodwa if uzoba specific, uzoba selective, uzohlonipheka, uzozidisciplina futhi uzokhula nasentandweni kaNkulunkulu uzokhula. Because umuntu angimthandi mina umuntu ongenayo i-choice. Uzothi umbekele izinto ezithi uthi ukhetha ngikuphakeleni, phakele i-rice noma uphuthu, athi noma yini. I don't like that. Because ayikho into ekuthiwa inoma yini. Ngoba uzothi umkhethela ukuthi athi awubungasho ngani ukuthi ngikunikeza i-choice. Namhlanje sinika i-choice bantu baNkulunkulu, khetha ukukhanya noma ubumnyama. Khetha iqiniso noma amanga. If ukhetha iqiniso, uzoqikelela ukuthi le ncwadi uyayifunda ngoba igcwele qukethe wonke amaqiniso. But if ukhetha amanga, uzoqikelela ukuthi le ncwadi uyayivala, ihambe uyohlala lapha ekhabetheni lakho, wardrobe wakho idliwe izintuli kuphela. Kuzona zonke izinto bantu baNkulunkulu, mind your position. Udlaphi? Ngoba la udlela khona kunaleyo moya leyo ngaleso sikhathi. Ngakhumbula nje mangashela nje le story kafishane, ngifuna ukusummarize ngesifinqo khona sokwazi ukushare understand. Kwathi ngelinye ilanga elinye ikhaya lenza umcimbi, lenza umemulo, lenzela umntwana owashona umemulo. So let's say washona na 5 years, wathi sengina 18 years eshonile, esena 18 iminyaka yakhe. So masena 18 should after 13 years ne, mayeshona na 5 after 13 years usena 18. Now base bemenzela umcimbi ngoba abantu Nkosi yami ngongazi. Mase bemenzela umcimbi base bethi mntanami, yabo nje bese kwenzela umemulo namhlanje. Wonke cause siyazi sonke ukuthi kufike kube umemulo, into elandela umemulo yini? Umshado. So mase bekhuluma naye, bakhuluma nomoya wakhe lapha empephweni. Bathi yabo njobe sihlaba inkomo, umuntu nje oqala ozohlahlela athathe iqatha lidle umyeni wakho loyo. So le ntombazane spiritually ngendlela ongeke uzinaka ongeke uzuyibona, uzohamba nale nyama le, uzoyilandela whether ihlahlela lapha esibayeni, whether kuyosiwa kwenziwa njalo, uzoyilandela inyama, ugadile umyeni wakhe phela. So wonke umuntu ozoqala nje akunambithele spiritually sekunjalo, izonamathela kuye, usumyeni wakhe phela, sewunkosikazi wakho. Ngoba kushiwo njalo ekhaya kuba ngithi bawubizile umoya wakhe, bawuvusa, walalela, wathi okay nango kumyeni wami. Bona uyitshela ukuthi emidlalweni nje ngiyodla inyama, kanti usudlile okwrong. That is why mind your position, mind ukuthi udlaphi. So udle emzini wrong. Usuvele washade ungashadile. Uzothika manje usuyazama empilweni yakho, nama relationship uvele nje ubonke ama relationship akayonakala because unomona phela lo mfazi wakho osishade naye spiritual. Unomona, akafuni umuntu empilweni yakho ukuthi uyathandana intombi zakho zonke zife. Intombi zakho zonke mhlawumbe omunye ahlala phuphunyelwe isisu, mhlawumbe ekhulelwe ngisho amawele into esibusiso kangaka. Ulibele ubona impilo yakho ingavumi imosheka because wadla lapha yana kaSithole lile qatha leliyana ngalo nje lilodwa
washadwa kanjalo. So bantu baNkulunkulu, mind your position. Udlaphi la uhleli khona? Mangabe indawo ozilibele uwondleleka isono, mangabe indawo ozothi kumele because ukuhleba ku-wrong, amanga a-wrong, ukuphuza ku-wrong, ukubhema ku-wrong, ukungcola ku-wrong, yonke into i-wrong. So ngale nkathi uhlele endaweni lapho kwenziwa khona into eyi-wrong, kwenzakalani? Uyadla, uyafida spiritually, ufida zonke lezi zinto ezi-wrong ukuthi zihlale kuwe, ezizokwenza ukuthi ngelinye ilanga uKristu akulahla athi mina ngikwazi ukunjena, mina ngakuhlambulula, mina ngakuhlanza, mina ngabeka igazi lami ukuthi ngalo nikwazi ukuthi nihlanje izonweni zonke nibe ngcwele, kodwa wena wahlala endaweni e-wrong ngesikhathi esi-wrong, ngaleyo ndlela wasala ngenxa yalokho. So mind your position, mind ukuthi udlaphi, ngoba konke okudlayo bayiko, konke okudlayo kuhola impilo yakho, konke okudlayo ku-determine i-future yakho. So udlaphi? Mina ngithi asidleni intando kaNkulunkulu, masidleni izwi kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uyihlelele ukuthi mina cause angisho ukuthi mhlawumbe asisabeke manje ungabusadla emzini yabantu but ngithi asilalele umoya kaNkulunkulu. Qha ukhumbule noma usesikoleni sekuyadliwa laphayana, niyaphaka imbayi, qala uyikhulekele kuqala. Nkosi, naku ukudla engizokudla ngalesi sikhathi, ngicela ukuthi kubusise ngegama likaJesu, kusuke konke okubulalayo, kube ukuphila emathanjeni ami, ngikwazi ukuthi ngithole amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngilungise impilo yami. Ususenkantini lapha emsebenzini, sekuyisikhathi sokuthi kuyadliwa, Nkosi ngicela ukuthi ubusise konke lokudla engizokudla ngalesi sikhathi, kunganelisi, ngikwazi ukuthi ngilungise impilo yami, kunginikeze amandla. Khuleka kuqala, ukubusise kusuka konke okungafanelekile nokungcolile. uNkulunkulu ufuna simazise yonke into. Nkosi, sengiyahamba-ke manje, Nkosi sengiyalala-ke manje, Nkosi sengiyavuka-ke manje, Nkosi sengiyadla-ke manje, Nkosi sengenza ukuthi, because that ngelo sami nje kuyangifundisa ukuthi iyona sign yokukhula leyo, iyona sign yokukhula leyo ukuthi Nkosi sengiyadla manje, le ndishi le ophakile ngayo wanele, usuthe ngayo, usukhulile mawunjalo. Unlike umntwana ozothi medlile uyacabanga ukuthi kombe efrijini, kombe sakhona okunye, ikombe, and I was a victim of into ekanjalo njalo. Uyacabanga uyadla, cabanga ukuthi njengoba ngidla leli aphula khona linye efrijini, mangasuthanga nje uthatha linye efrijini. Ubuntwana yonke lento leyo, ubuntwana. But ukukhula, it's understanding ukuthi there's tomorrow, there's future, there's other people futhi. Abanye abantu nabo bakuthandayo lokho okudlayo, abanye abantu umuntu bengavela aqhamuke nje nanoma inini, nanoma isinoma kanjani, and avuka ubuhlungu umuntu ungakwazi ukumenzela ngisho ijuice le meqhamuke engenile egcekeni, awuve ngamnandi, akuve ngamnandi. So kona konke abantu baNkulunkulu, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezwe isibantu phendukane. Mind your position. Udlaphi? Udlani? Ngithi mina sidle izwi kaNkulunkulu, sedle senzeni intando yakhe. So amazwi sawafunda baseKorinte chapter 5 besibili ethi ukulangazelela ikhaya lasezulwini, ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo lidilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla, eyaphakade esezulwini. Ngenxa yalokho siyabubula, silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini, ngokuba sembethele yona asiyufumana sihambazwe. So siyakhala sonke, lo mzimba lo awuvu ungcola kalula, lo mzimba lo awuvu uyinkinga, uhlezi njalo wenza izinto ezingekho right. So siyalangazelela ukwelakanyiswa ngomzimba wasezulwini ongangcoli nhlobo, ongasitholerate isono, owenza okuhle kuphela. So uverse 10 uthi sonke sokwamukeliswa ngemisebenzi yethu, whether mihle whether mibi, uyokwamelisa umvuzo ngawo konke okwenzayo namhlanje. Sonke sibe nani sibekele. Mind your position. Udlaphi? Ungadli noma kephi ne, ungadli noma yini futhi. Khula, qonda, qina, set your rules, zidiscipline, hambe kulungile nasebukhweni baNkulunkulu. Hlala nazi ukuthi khona ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok uLehle Themba, Facebook uLehle Themba Mzobe, Instagram uLehle Themba _ Mzobe, uYouTube uLehle Themba Mzobe. Nkosi benani nibusise, nisibekele kona konke. Mind your position. Gada ukuthi udlaphi, udlani, khona uzohamba ngokulunga. Masidleni izwi kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, sikhule, sizidiscipline, ngoba uma udla izwi kaNkulunkulu lizokunikeza ubuhlakani. Ubuhlakani uzokusondeza enkosini, bese ubhabhadisiwe, wahlengwa wasindiswa, wahamba ubukhona baNkulunkulu, yena uzokutshela ukuthi okay,
wena mntanami uhluke kanje, ngifuna ukuthi uphile kanje, ngifuna ukwenze kanje, ngifuna ukuthi uhambe kanje, ngoba sonke sihlukahlukene. Ngeke uze uphile impilo yami, ngeke uze uphile impilo enjengeyamfundisi wakho, enjengamakhelwane akho because asifani. Impilo yami mina uNkulunkulu uyihlele kanje because anginangane. Omunye impilo yakho imhlelele kanje ngoba uney'ngane eziwu-10. Impilo yakho kanje asifani. Kukona konke uNkulunkulu masimdedele ukuthi asebenze ezimpilweni zethu, masimvumele, masimbize, kodwa sigade ukuthi sidlaphi. Nkosi ibe nani ngibusise. Ngelihle lithandeka lengcwele igama lenkosi uJesu. Manje uze kuphathe. Amen. uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Amen.